Ngibikelele-ke babukele emakhaya, ngibikelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazela. Babukele emakhaya nibikelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe usisi la, wathi ucela simsize sizomlalelisa nayo inkinga abhekane nayo. Babukeli niyazi-ke nani anginayo amaningi and futhi angiyi kakhulu. Unjani? Ngiyaphila bhuti, unjani? Yebo. Nginenkinga la nobaba. Angazi noma lento yakhe ukuthwala noma yini because izinto azenzayo nje ziyangidida. Angikhulela ngaphansi kwesandla sikababa. Sahlala nje kancane ekhaya, sabe samuva saphindela ekhaya ngoba base behlukene benoma. Okay. Ubaba ngiqala ukuxhumana naye last year nakhona ngoba sengizofunda e-tertiary. Imake yonke le njengoba uthi wasuka nibancane, kushuthi sonke lesi sikhathi nibancane beningenayo i-communication wena nobaba wakho. No, bengenayo i-communication. Size saba nayo last year. Sengizofunda. Usuzofunda, okay. Yebo. Ngoba uma akasebenzi. Kodwa i-support yakhe nina benisupport noma Cha, ubengasisupport. okay. Ubengasisupport. Qhubekeke na. Ngoba ubaba uwumuntu oney'ngane ey'ningi kakhulu. Ngicathi kumele kuze kube ukuthi usondela kuyena kakhulu ukuze akwazi ukunaka. Okay. Shuthi last year ngixhumane naye ngoba nakho sengizofunda. Okay. Bengingenankinga, ubenginikeza imali every month because benginenkinga ukuthi u-NSFAS angitholi. Okay, imali. Angithi kuqaleni bese yena bengakusupport nikhulu. Ekhuleni kwami bengangi-support. Kodwa njengoba usuthi imali bekunikeza imali ya-NSFAS. Ubenginikeza imali last year because bengawutholi u-NSFAS. Uqale ukuba present empilweni yakho last year. Yes, nakhona ngoba sengisondeza kuye. Okay. Sicela uqhubekeke. Yebo. Kushuthi ubaba ube umuntu ohleze engifonela, ngingenankinga, angifonela angibize ngesithandwa sakhe, ngingenankinga ngoba phela nami bengijabulela ukuthi ngithole uthando lukaBaba. Okay. Yeah. Kodwa kuthe sengifonela ebusuku, sejwayele ukungifonela nasebusuku, angitshela ukuthi uyangithanda. Yila ngaqala ukusola khona. But ngaba nokusaba ukuthi ngimtshele uma because ngangazi ukuthi kena ngingayikhuluma kanjani kanje. Kwahamba esengifonela ebusuku like ujwayele ukungilanda angise ekhaya. Okay, ukulanda khona La, yebo, angihambise elokhuzaneni ekhaya. Ukulanda la uhlala khona esikoleni. Yebo, la ngihlala khona. Okay. Esikoleni. Kuthe ngoba sengisho ukuthi bese nokungifonela ebusuku. Kanti kuzoba nosisi wami engizokhuluma naye ozalwa uyena baba kodwa azizalo uma yedwa. Angitshela ukuthi naye ubefunda noma ngangasho ubefunda kuphi? Hayi ungangasho. Yes. Ubefunda but e-private-ke yena. Okay. Ubekhokhela ubaba. Yeah. La ekuthe khona ubaba ubeseyekile ukumkhokhela. Maye embuza ukuthi kena yindaba because bengasamnikezi ngisho nemali. Wambuza ukuthi yindaba, wathi uyazi yini ukuthi yini kumele ayenze. Okay. Kanti usisi wami yena lo uzongitshela ukuthi kuney'tori ezike zaba khona because usisi wami omdala mina ngincane kunaye. Okay. Ukuthi ubaba ubelala nengane yamamncane. Umamncane ingane afika naye emshadweni ngoba ubaba umuntu onesithembu. Okay. Nanokuthi kukhona naye ingane yakhe ubaba enyaka ayizalayo naye obelala naye okwaze kwahamba kwaba ukuthi iyakhulelwa. Iyakhishiswa ingane leyo ntombazane isisu. Nabo ma bebenolwazi lalokho. Ngingasho uma ongizalayo oma laba abanye basethenjini ngobuni. Laba mhlambe bokuqala wesibili. Namakhosikazi amathathu bebazi bonke ngalokho. Okay. Ngoba ubaba wake wababiza wababuza ukuthi mangase kuthiwa kutholakala ukuthi kunengane yakhe alala nayo bengathini. Ngingazi ukuthi bayaphendula bathini. Okay. Manje mina inkinga yami ngahamba ngaye ekhaya because lento I think yenzeke this year June. Ngahamba ngaye ekhaya. Mangibuya sendlini ngibuyayo because ubengiletha aphinda angihambise. Okay. Engibuyisa because ngangisaba ngangiphethe isikhwama ngisibeke la ngihleli naye. Athi-ke na yindaba ngibeka isikhwama la emathangeni angithathe ngani isikhwama ngisibeke ngamuva emotweni.
ngithi mina hayi anginalutho, asike nangisithathe ngisibeke ngamuva, asithathe-ke asibeke ngemuva. Nasendleleni nje siyahamba lokhu ngibuke manje inkinga yami ukuthi sengiyasaba and angikwazi ukuqhelelana nobaba ngoba uyena muntu ongisizayo since ngawutholi NSFAS and nomama engasebenzi. Okay. Yebo. So manje wena sisi ekuqhubekeni kohambo lwakho naye wafika wazokuletha la uhlala khona noma Wafika ezongiletha namanje futhi usabhizi usangifonela ufuna ukuthi sihambe siyotela. wena kushuthi njengamanje ususovalweni lokuthi mhlawumbe nawe ufuna ukulala nawe? Yebo ngisovalweni ngoba angikholele ekuthenini ukhona ubaba ongalala nengane yakhe ayizalayo kuze kube ukuthi uyayimithisa. And abomama nabobhuti cause bayazi kunzima ukuthi bamconfront. Imake kancane sisi, kanti ikhona yini ingane asekalala nayo wayimithisa? Yebo ingane yakhe ayizalayo. Kodwa nje into engakhulumi emndenini leyo. Into ethulakele, into eyisecret efihliwe. Yebo. Nanokuthi vele ubaba umuntu othanda iy'ngane ey'ncane-ke. Oh. Manje ubungakaze wena mhlambe walibhodla lolu daba noma waliputshuza kuma wakho? Uma ngeke ngakhuluma naye ngakho kwaba ukuthi uma naye wathi asibekezele ngoba ngisafunda, mase ngiqedile-ke ukufunda-ke ngisobe sengiyaqhela kuye. Kodwa-ke kuba ukuthi ma ezongilanda-ke manje ngiye ngifuna ingane mhlampe ehlala ngasekhaya ngigibele naye. Ngoba manje awusekho safe kubaba wakho. Yes. Sisi, ngibuze la ukuthi akekho yini mhlawumbe omunye umuntu ongambuza noma mhlambe ongakhuluma naye ngale nkinga yakho onjengokuthi mhlambe umkhulu noma mhlambe umalo umfowabo kababa noma mhlambe yabo nje? Akekho umuntu engingakhuluma naye ngoba sengikhulumile nje noma ngoba ukhona u-anti owake wakhuluma naye ubaba ngale nto le kwaba ukuthi uyahamba emhlabeni emva kokuba esembuzile ngale nto. Okay, futhi kahle kahle uma ngiyibuka mina le ndaba, ubaba ulala namadodakazi akhe noma mhlambe into mhlambe amandla akhe uwathola ngokuthi alale namadodakazi akhe. Yebo nami sicabanga kanjalo nathi ukuthi kusho ukuthi amandla uwathola la ekuthenini alale khona namadodakazi akhe. Cause abaningi ngoba ngisho uney'ngane ey'ningi bonke abamantombazane useke wazama ukulala naye ngoba mina kuma sibabili nosisi wami naye, kodwa kwakuwukuthi uma wukuthi uyamphelezela esikoleni befunda like tertiary naye wayemuphi i-baby kiss wengenankinga cause kwakuwubaba, kodwa wafuna i-deep kiss yila ayiqhelelanisa khona nobaba ngoba nami ngangilokhu ngimbuza ukuthi indaba wena ungamfuni ubaba, kodwa wengaphumeli obala ukuthi asho ngani ngalokho. Usisi wakho omdala? Yes, usisi wami omdala uze wagonyuluka ngoba nakho nami sengikhuluma indaba yami noma. Okusho ukuthi wena kahle kahle usabela ekutheni ukuthi ma kuwukuthi ubaba wakho uyayiqhelelanisa naye, usabela ukuthi imali yokuthi akusupport ukuthi uqhubeke ney'fundo zakho uzongayitholi? Yebo ngizongayitholi ngoba ngisho ukuthi nosisi wami naye ube engasamnikeza imali, wathi uma esembuza ukuthi yini indaba engasamnikeza imali, wathi uyazi yini ukuthi kumele enzeni. Kushuthi kahle kahle kumele umnike umzimba wakho ukuze azokwenza lento. Yebo. Futhi kahle kahle ngezinye iy'ndlela yena yazi angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento ngendlela ebuhlungu ngakhona. Yebo kunjalo bhuti, kusho ukuthi nje amandla yena uwathola ngokuthi alale ney'ngane zakhe ngoba like imali unayo kakhulu futhi. Okay. Siye siy'buze ukuthi uyithathaphi, athi uyayisebenza. Ngicathi iyona nto avika ngayo leyo ukuthi athi uyayisebenza. Athi uyayisebenza. Yebo.
So wena kahle kahle ufuna usizo. Ngifuna usizo nakhona angazi ukuthi kanjani ngoba uma wamconfront ukuthi angisazi kahle ukuthi noma babili noma uyedwa yini okwaba ukuthi uyamconfront wahamba emhlabeni. Kodwa nje akekho umuntu okamhlalise phansi akhulume naye because ifamily iyayazi lento ayi ukuthi ayiyazi. Okusho ukuthi kahle kahle bona bayasaba ukumconfronta ngalento. Yebo bayasaba. Ngoba nje kune enye intombazane ayethandana naye le ngisho ukuthi ingane yamamncane ayefike naye emshadweni. Washo phambi kwakhe umamncane ukuthi kwakungcono sekhona isibanibani izinto bezisangihambela kahle. Ukuthi ngoba usisi nangu uyachaza ukuthi inkinga yakhe phela uyafuna ukuthi ayiqhelelanise nalo muntu, kodwa inkinga emshayayo kuwukuthi mekayiqhelelanisa kuyena uzoshawa imali yokuthi aqhubeke afunde. Kushuthi kahle kahle usisi kumele anikele ngomzimba wakhe ukuthi aqhubeke afunde. Kuyobe niyezwa ama-South Africa ukuthi inkinga iy'ngane zethu zanamhlanje ey'bhekana nazo ukuthi ziqhubeke zifunde. Sisi kusamele lolu daba lwabo sithi kuhlalela phansi sibuke kahle.